uphile uphushe uphumelele igama kuPastor nge-channel of Faith. Ngane kwethu abantu balebuye nge-WhatsApp angikuthandi ukuthi WhatsApp. Ayikho ivele la ngithola beluye nge-WhatsApp. Kungiphatha kabi ukuthi umuntu engi-WhatsApp. Mina ngiye ngithi umuntu akabe yimember ye-channel ethatha inamba engifonele. So ngo-9 ekuseni ngiya-5 mama kuphela. Engangi-WhatsApp engangithumela ama-SMS. Ifona kusonga ngoMsombuluko kugcine Friday. Saturday ngiba busy, Sunday ngisesontweni. Ngibheka uPhilo sithola ukuthi sawubona Pastor ngicela ukubuza ukuthi ngabe kusho ukuthini uphupha uphakelwa ukudla uphuthu udla lesesheli sakho inkosi ethile umusa Pastor. She was eating her food with the person that is pursuing her. Her crush maybe, I don't know. So lo muntu lona is the pursuer of hers. That guy is pursuing her and she's eating her food with the guy. Oh, wait, number one. Ngokujwayelekile kuma uphupha udla. Uphawu esingathatha njengoluhle uma udla nesesheli. The person who pursue you. Lusho ukuthi kungenzeka unayo lemizwa, unalo lothando lwalo muntu. Futhi umkhathalela noma uyamkhathalela, ungase umnikeze okusenhlizweni yakho. Ngenze kuzoqoma noma ucabanga umqoma ke. Yabona? Okay, number 2. Futhi ke uma uphupha udla kungawuphawu oluhluma udla nalesesheli ngoba lokho kungabe kusho ukuthi kungenzeka lo muntu umnikeza ithemba, uyamkhuthaza noma ke umabela ngezimfundiso ezinhle futhi ezibalile. Yabona? Or kunama ideas washare naye lo muntu. Unemibono emihle oyishare nalo muntu. Manihlele ixoxa. Okay. 3. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha udla kuba uphawu olubi uma udla nalesesheli ngoba lusengakhomba ukuthi kungenzeka lo muntu uzele imali noma ingcebo yakho. Ngenzeka uzwile ukuthi uphunyelwe irafu. Ngenzeka uzwile ukuthi uphunyelwe imali yasemsebenzini, provident fund, whatever. Sikayeza-ke manje uzodla naye icozule lapha kuwe-ke manje. Already usecala uzofuna ama-favor kuwe, yabona. Okay, 4. Kuyenzeka futhi uma uphupha udla, kuba uphawu olungaba lo uma udla nesesheli sakho, ungasho ukuthi kungenzeka nakuba lo muntu umthanda, ungahle umnike konke okusenhlizweni yakho, futhi uyimisele kumqoma. Kepha ngasakuphoqa, akudumaze. Uma kungukuthi kade ujabule ngokweqile ngesikhathi ngingcofa ukudla lapha, yabona. Siyabonga. Qaphela-ke ntombi. Ngathi le ndoda lena isikele kodwa siyabonga.